Hey Lwandle, yazi ngifuna lento. Lento ngento Lwandle. Yini manje le? Izingubo zabani lezi? Zinhle ne? Izingubo zami engiziphiwe uPhilile noma wakhe. Yazi uZodwa akangiboni. Akangiboni ngempela. Ucabanga ukuthi mina lo sengiswele ngalendlela yokuthi angikhona ukuthengele ingane yami izimpahla. Thatha lezi zinto uziphindisele. Oh mama, Siyezwa. Mama, ayikho ngawe lento, ayikho nangalezi zinto. Umona nje okuphethe mama. Angazi ngawe. Engikwaziyo ukuthi nalezi zinto ngiyazidinga. Mama nje ke umona. Ngumantuli kayi-one. Zodwa! Zodwa mngani! Hayi njani mngani, angisakwazi. Ngiyaphila mngani, mfazi. Hlaselwa wena nje mngani wami. Hey, isimo mazi. Ngizokhala lana kuwe mama. Ngisazocela ungiboleke u-200 rand. Khona ngizozama ukuthenga ishipo. Wayi, akunankinga mngani, azivele ikhona imali. Uthi ngiyokubhekela-ke. Okay mngani. Nyama yodwa bayomfazi. Ngiyabonga mfazi. uNkulunkulu akubusise. Hayi, akunankinga mngani. Akwande. Izandla ziyagezana. Kwande mngani, nala uthathe khona. Mfazi. Yo, awusebenzile nomuzi wakho. Hayi, muhle. Hayi, ngiyazama mkhozi. Kodwa-ke manje kumele ngiphuthume emsebenzini, vele lunch yami siphelile. Oh, uhle ekhaya vele mkhozi. Yebo, Hayi. awuseduze emsebenzini. Akunandaba mngani-ke. Vavavum vele. Hayi bo. Hayi. Oh, phela siyofana. Ngibiza nina enisebenza ebumnyameni, emfihlakalweni, nina enisebenza emanzini, ngithi hlanganani, ngithi le mali le ayibuyele nani. Ngithi ngifuna uma ifika kuZodwa ifike ibe yithunzi elimnyama, ifike ibe yindlala. Ngifuna angaphinde athenga into entsha. Ngifuna imali ipheliswe okwamanzi ashiswe yilanga. Ngifuna ahlupheke asebenza. Ngifuna angene ekweledini aze ayofa, ngoba ngiyabopha kanjena. Ngithi zonke lezi zinto lezi engizicelile azenzeke. Ngithi zonke izinto zakhe azibophe. Hayi lutho, kulona icala ukuthi phela mina ngiyaqala ukubona ujabule kanje. Hayi. Uba Hayi, uthini manje uphilile naye? Manje. Hello. Ha? Hawu mngani. Hayi bo mngani. Hayi, thula thula kancane, ngizoza kuwe manje. Sokhuluma ngifika lapho kuwe. Sharp. Kwenze njani ngane yami? Hayi bo. Ngabe yonke into ihamba kahle? Hayi bo. Hayi bo mama. Umntu mama. Hey mama. Umama kaphilile akasasebenzi, uxoshiwe emsebenzini mama. Hayi. Hawu, kodwa ngane yami, zaze zazimbi lezo ndaba. Ungabe inkinga yini? Hey mama, angazi futhi sengiqedile nokubhala. Yebo. Futhi ngihambe ngiyobona umngane wami, akekho right. Kuyophela ngasho ngathi yogcina mina. Tadadadidi, tadada, yola thila. Yo, asho mantuli yo. Cabanga mngani, umama sephelelwe umsebenzi. Mina komele ngibuyele emakholeji wala endaweni mngani. Sekuphele 3 months. Umama akaboni wenzani ngemali mngani. Hayi mnganami. Kuzolunga, izimo ezinjena ziyafika empilweni. Kodwa lokho akusho ukuphela kwempilo, kusho ukuqala kwenye. Yezwa mngani wami. Eish mngani wami. Futhi akumelanga sihlezi samukela okuhle kuphela kuNkulunkulu. Nezimbi kuzomele sizamukele. Ngoba izimo ezinje zenzeka ngesizathu futhi nangentando kaNkulunkulu. Hey, uqinisile mngani. Bathi ukuwa kwendlu, ukuvuka kwenye mngani. Engathi bangangithatha kule college yala endaweni mngani. Nginesifiso mngani wami, bazokuthatha ekholeji yami futhi senza nezifundo ezifanayo, sizifunda naseklasini elilodwa. Mngani. Eyi nami ngingajabula ngoba iyona college umama athi uyoqala ukungibhalisa kuyona mngani. Yo, ngaze ngajabula mngani wami, sizofunda ekholeji eyodwa. Ngajabula mngani. Kuzolunga mngani wami, yazi ngizohlezi nginawe ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga mngani. Yes. Yini wena? Ususakene. Yini? Ewani lo msindo lo owenzayo? Ibo, hey, nxese bo mama, yazi ukuthi nje ngijabulela ukuthi uphilile uzofunda esikoleni sethu. Hayibo, bese ukuphi ngaleyo ndlela ukuthi akasakhoni nokukhokhela ingane yakhe esikolweni? Kanti ubesebenzani yonke leminyaka? Eish mama, yazi isimo besisisibi kakhulu khaba uphilile. Kuze kwaphela u-4 months nje mama yakhe engasakhokhi lapha esikoleni sakhe and siyaphelelwa nawumsebenzi. Hayi, bese kukubi ngempela ngane yami uma kunjalo. Kodwa kuhle for wena ngoba senizobonana njalo nje ninomngane wakho esikolweni. Yebo mama, ngijabule kakhulu nje impela ngoba sekazofunda esikoleni sethu. Eish, wothi futhi ngihambe ngiyombona ngizokwazi ukumtshela ukuthi siyabhala sino-4 yama-test. Ubone. Ungikhonzela kuzodwa umngane wami bo. Ngitshela ukuthi ngithe hello. Angizokukhonzela. Ya. Yabona manje. Yabona manje kuphelile ukuhambela phezulu njengephikoko. Akekho umuntu esafunda naye, sakhula naye azophumelela mina ngisahlupheka. Hayi, nguMantuli kayi-1. Kabili uyangihaqaza esithombeni. Halala. Uthi ke ngenza itiye mina. Kodwa mngani. Hawu. Ngodabukisa nje. Hey, ngempela mngani wami. Kodwa usaphila mngani wami. Hey, ngiyancenga nje. Mngani ngithi ngiyeza. Hayi, angithi ngiyabuka ngibuke imoto ingekho. Imoto yiphi mngani? Impilo sisi. Imoto igaraji layilanda. Nendlu ubone nje ngihleli nje bangane bayithatha nengini. Ngisabathe ngivala la kuvuleka la. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani ngempela. Hey mngani wami, azi bengilokhu ngithi ngizoza ngizokubona. Manje ngibanjwa amasenti. Ene ngizwile mngani wami ngokuphelelwa umsebenzi. Kodwa isimo sinjani mngani? Hey, kuyabheda mngani. Bheda ngempela futhi. Kuzolunga mngani. Yazi, kusuhlala emthandazweni. Ayikho into ezokusindisa. Kuzolunga mngani. Hayi, somele ngihambe mngani. Yazi nami ngizofane ngiyobeka amabhodo lapha ekhaya. Hayi ucine njengomfazi, guce ngedolo. Yonke into izolunga mngani. Ngiyabonga mngani wami. Hayi, uzasala kahle mngani wami. Ha, Lwandle. Yo, sohlezi ufunda ngani yami. Njani? He mama, Hayi wena uma ngathi he. Yazi uphilile mara umngani wami usmart. Uthole 99% uphume unumber 1 99. Unihlule nonke. Sihlule sonke mama kula exam lab esiwabhala. Uthi nje kungisizile ukuhlala naye. Phuma unumber 5. Number 5. Hawu bokuyini na? Akufani Samile. Hayibo. Hayibo, ha. Wenza ngathi manje hayibo, ha. Akufani ngigcineni nje uphuma number 5. Hawu. Futhi sengiqedile ukubhala. Futhi ngihambe noGrace. Ngizohambisa ibhuku lakhe. Ugade futhi naye. Ungaboni mehluko phakathi kwami. Wena philile. Wena philile. Ungezwa next, ungaboni. Ngithi ube uyisidom dom dom dom. Ngeke ngikwazi ukusebenza umngani. Ngize ngisebenze umama. Hayi hey bathini? Hey ngizashaya abantwana. Hey khona lokho. Ngenxa yabazali. Hayibo, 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 hayibo. Kwenzakalani ngamehlo ami? Hayibo, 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 kwenzakalani? Oh, guys. Yo, mama. Wait a minute. Thela amanzi. Yo, yo, yo. Yo. Wait, ma. Wait, ma. Wait, ma. Ndabalani. Oh. Oh, ma. Ma! Kwenzakalani? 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 Okay. Ma! Kwenzakalani? Ngiyakwazi ukuthi ngingabona. Mama! Andapho ngikhiphe umkhathalo wale washini. Lwandle. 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 Ma, Ifoni yakho nayo iyakhala sisi. Nangu mama kaPhilile uyakufonela. eish. Hello ma. Unjani? Hayibo. Yeah. Umngani wami akekho right. Hayibo. Hayi kulungile mama ngisendleleni. Eish. Ngane yami, Kwenze njani? Uthuswa yini kangaka? Hayibo mama, ungakaphilile uthi uphilile akekho right. Ucela ngiphuthume. Yo, uthi uphilile akaboni emehlweni. Hayibo ma, Akaboni? hey, uthi akaboni emehlweni. Hayi ngizozwa khona. Hayi mama. Hayi mama, sengizozwa phambili. Hey. Yo, awuthi ngiphume la emdedeni. Awu, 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 awu. Kodwa uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami Jesu, oh waseNazaretha, awu bandla. Mina bengingafuni le ngane le ivaleka amehlo. Awu wema, yo. Bengifuna kube isidomu domu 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 domu. Awu ngenze, yo ngathi akuhambanga kahle. Yo. Awu, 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 bafana bami. Balephi? Ubhethe kuphi kodwa? We, awu Jesu. Oh, yo, yo. Awu Nkosi. Ay ay ay. Nami ngiyangivuma ingane yami ingaboni emehlweni. We. Ay. Ay Nkosi ngeke. Uzulale ngane yami. Ngane yami yavele yavaleka amehlo nje esithubeni. Kanti kwenzakalani? Sathane muntu uhlasele la ekhaya. Ngavele ngaphelelwa umsebenzi. Indlu yami izodliwa, imoto sihambile vele. Kwenzakalani kanti vele la ngempela? Kwenze njani mama? Amehlo kaphilile avele avaleka nje esithubeni. Hey mntanami, uphelele uthi ubefunda. Kwavele kwezwa izinto ezihambayo nje emehlweni. Wezwa amehlo aseshisa, wathatha amanzi wawathela emehlweni. Emva kwalokho akaphindanga akwazi ukubona lutho. Kodwa into enjani kodwa leyo? Sibhala nokubhala esikolweni. Badilini kodwa lelo Nkosi yami. Hey kumanje kade leke ekhala ekhala, ngamphuzisa amaphilisi njengoba umbonelele kanje. Uthe ngekhishini mntanami. Mama, akunankinga, kulungile. Makaphilile. Makaphilile we. Ngena mngani ngikhona. Hlezi ufihla nje wena wesenze ngadonsa nje mngani wami. Nje ayimashenshang nje mngani wami. Uthi ngiphuthume wena mngani wami. Ngiyazi ngempela mngani. Hayi mngani. Uzohlala phansi mngani wami ke sikhulume phela mngani. Hayi ngiyazizwa zibuhlungu ngengane. Kanti wenze njani mngani? Hey mngani, ngivelelwe inkinga. Ngivelelwe umshuphi. Ingane ibi-right. Isithubeni nje futhi ingane ayisakwazi ukubona emehlweni. Angisazi ukuthi yini inkinga. Hawu, makaphilile kodwa. Akukho kodwa okuzamile mhlawumbe noma kudokotela kanje. Mngani ngiyile kodokotela nabahlukene futhi. Kodwa futhi ababoni lutho, bathi ingane ayinalutho. Yazi udlalele umshophi. Engaze kuyozala nkomo, akaphilile. Hawu uzalelwe yinje endlini. Hayi, kodwa mngani, ngingakhona ukumbona umuntu. Hayi kulungile mngani, singasombona. Kodwa unomngani wakhe uLwandle. Eh? Oh, uLwandle lana. Hayi, wothi sibanike isikhathi. Ngizobuye ngibuye. Okay, akunankinga ngoba nami bengisenza ukudla ngale. Hayibo, izizwe. Imithi yani lena? Ngoba hayibo, ngoba last time I check umama wathi akasebenzisi imithi. Uyakholwa. Hayibo. Buthakathi buni lobu? Hayibo, izizwe. Hayibo, hayibo. Umona. Isichitho. Hayibo. Buthakathi buni lobu? Umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Buthakathi buni lobu? Hayibo, umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Yo! Hayi, kuthi ngichubeke nomsebenzi wami. Hayi bolwandle. Nje izikhwama ziyaphi? Hayi bo mama, ngiya kuwo mngane wami, ngiyohlala khona kuze kulunge umngane wami. Hey, yazi uyangilinga. Uyangilinga ngempela. Kanti ingane yakini lento noma umngane wakho nje lo mthole nje sithubeni nje. Hayi bo mama, umngane uyafana nengane yasekhaya. She was always there for me ngimudinga. Manje sekuyisikhathi sami ukuba ngibe khona kuye. Uyangidinga. Eh. Uhlanganaphi manje wena nempumputhe? Eh? Pumputhe. Nempumputhe uhlanganaphi nempumputhe? Hayi bo mama, umngane wami lona esikhuluma ngaye, ingane kamngane wakho. Yini kuba usathane mama? Inhliziyo embi eyani? Hayi. Sis man. Yeyi wena Lwandle, ukhuluma nami kanjani? Hayi oh. Thina. Oh my Lord. That is a good idea. Isingisi leso sisho kanje. Yazi ukuthi lona hamba khona ngizokwazi ukwenza izinto zami. Chororo. Hayi, akahambe. Hambe. Ngizosala ngenza amakhathakhatha wami kahle. Eyangiphazamisa. Philile dish, philile that. Mpumputhe ngaleso sikhathi. Kodwa impumputhe umbona kanjani le mpumputhe? Ngena. Hayibo mamezala, ubekwa yini la? Akungitshele wena Zodwa. Ikhanda lakho liphilile kahle. Uyagula la ikhanda. Uphuza utshwala buni wena. And ubhema olunjani ugudu. Ngiyaxolisa mama. Uphi umzukulu wami? Ulele ngale kamereni nomngani wakhe. Ingane umntanami umzukulu wami uneviki agula. Awusiyeli lutho. Ngiyaxolisa mama. Uxolisa amasimba. Thatha isikhwama sami uhambe uyongibekela sona ekamereni. Ungenzeli itiye. Wema. Ubani uthi ngena? Sanibonani mama. Ubani uthi ungena? Kunjani, Sengikwakho la. mama? Uyazingenela. Kahle kahle ungubani wena? Oh. Mina ngingumngane kaZodwa mama, omsizayo kulesimo lesabhekane naso. Nako-ke sengikhona mina ungumntwana. Ngizomsiza mina. Wena sewungakhululeka uhambe. Hawu mngani kanti ukhona. Hayi mngani. Ngaze ngajabula ukubona. Hayi mngani, senze ngathola umama phela la yena endlini. Hayi. Bengithi ngizobuza nje ukuthi ingane injani. Hawu kodwa mngani ubulana nje zodwa, Ubesevela besingeke sidinge. hamba umngani wakho. Ubesevela hamba. Ubesevela hamba. Hawu kodwa uma uqeda kufika nje. Hamba bo. Bese uvela uhamba. Uvalelisa ngimtshela ngathi ngikhona mina. Ugogo umntwana uzokusiza. Sozahamba kahle-ke sisi. Na umnyango uvuliwe. Mngani, Hawu kodwa ma. awusakhulumi noma wakho kanti? Hamba bo. Kodwa ma. Zodwa. Hamba kahle. Phuma. Phuma bo. Kunjani kodwa mzukulu? Yini le nto abakwenza yona? Hey, gogo. Ngicela ungisize. Umama ulokhu angithandazelile kodwa akwenzeki lutho gogo. Hawu ungakhathazeki, khululeka. Ugogo ufikile manje. Uzobona futhi. Gogo, ngisize. Ngiyacela gogo. Ngeke ngikwazi ukuphila kanje impilo yami yonke. Khululeka. Uzobona uye esikolweni uyofunda iy'fundo zakho zobudokotela. Ugogo ubhekele imali futhi ukuthi uqedele isifundo zakho. Kulungile gogo, ngiyacela. Eish, sawubona gogo. Njani njani? Phila mngani. Yebo. Soba ngcono. Ungubani wena? Umngani kaPhilile. Ubani? Ulwandle gogo. Hey wena, uma ngilandela isikhwama sami ekamelweni, uyeke umzukulu wangadubu ku-TV. Yebo gogo. Yes gogo. Hey ntombazane, uphilile kahle ekhanda. Asisho lesikhwama. Bheka isikhwama esiphethe imithi esimnyama. Imithi. Yiso lesigogo. Yiso. Ngahlala phansi. Uyangibuza, sukuma wena. Kuzosetshenzwa manje. Vala isicabha mawuphuma. Hawu gogo, seyangixosha, angifuni ukubona umenzani uPhilile. Phuma. Shayishwaba. Bye bye Philile. Bye bye mngani. Ngizosebenza mntanami. Ugogo uzokugqobisa emehlweni la. Akuthele ngamanzi. Ugogo akugqobela emehlweni. Gogo. Ngizoba right gogo. Uzoba right mntanami. Uzoba right. Ngiyazi njani gogo? Uzolunga. Uzolunga. Yonke into izolunga. Ungalala. Lala mntanami, lala. Bheka phezulu. Ugogo akuthele ngamanzi. Aphekezele imithi. Yebo gogo. Mngane yami. Yonke into imi ngonina manje. Ngiyabonga gogo. Dankie mngane yami. Uzophila. Uphila uzobona futhi. Uyabona ngala manzi makoti, chela ngawo njalo ebusuku uma ulala. Uthi ngalo muthi lo, muthi lo ufafaze iminyango. Hayi bo gogo, usuka le emaplazini uzongidlalela la kwami. Thina la gogo siphila ngomthandazo ngegama la Jesu. Sindisiwe thina gogo la ekhaya. UJesu ukwenzeleni mntanami? Konke lokho enginako gogo ngegama la Jesu ngomthandazo. Uyabona konke lokhu, lo konke lokhu imazi endodana yami yakushiyela walungisa la. Konke lokhu enako imazi endodana yami. Ngoba ke uyahluleka uzazenzela. Ukhumbule ukuthi la kwakhuma sibona abashabalala. Impela impela. Hayi. Yo. Shubi shubi. Bafana bomoya, ngithi ngenani kule cathulo zengane yami. Ngifuna uma nifika kaZodwa, nifike niqede nya nya nyi ngalogogo. Ngifuna ashe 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 aze afe. Ungiphazamisa endleleni yami, uphazamisa izinto zami. Ngifuna afe fi. Ungiphazamisa endleleni yami, uphazamisa izinto zami. Ngifuna afe fi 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 fi. Ngenani, ngenani nje kahle kule cathulo zakhe. Mntana. One time. Sebenzeni bafana ba. Why jwale sa tuki? Koko o na le matla. Hey, hello koko powerful. Akuvuthi ngisho nento zami manje. Hello koko lo yo. Hayi untswembu untswembu. Yo. Nazoke, nazoke, nazoke bafana ba. Nazoke, nazoke, nazoke. Wena gogo, wena gogo. Ngeke ngizwe ngawe. Ngeke impela ngizwe ngawe. Ngeke ngizwe ngawe gogo. Ngeke. Ngeke ngizwe ngawe mina. Ngeke ngithole la ngisesemncane kabi mina. Sesuyintombazane. Nazoke. Nazoke. Bafana bomoya. Ngithi ngenani. Bafana bomoya. Ma, kwenze njani ngogogo manje? Ichu ichu. Ma! Ngiyasha. Asize ugogo. Gogo. Ma, yenza something. Siza ngani ngoba usho kunamlilo. Gogo kunamlilo lana gogo. Awuyasha Gogo. abantu abamnyasha. Ma! Amazanda amazanda amazanda. Ngiyasha bo. Gogo. Ngiyasha. Ngiyavutha. Gogo kunamlilo fu. Sizani. Gogo ushi. Lekeleleni. Philile gijima. Lekeleleni bo. Lekeleleni. Gogo. Ma, ma, namanzi. Ngiyasha bo. Gogo, gogo. Ma, zama ukumvusa. Ngiyasha bo. Gogo. Gogo. Namanzi gogo. Gogo. Gogo, gogo. Gogo, gogo. Gogo, gogo. Gogo, phambi kwakho gogo. Oh Nkulunkulu wami. Uyaphupha gogo, uphuphusha kwenze njani? Makoti. Gogo uphuphusha kwenze njani? Ngiphupha ngiyasha. Engathi mangisha labo nina nophilile niyeza ngiyangilekelela. Nakula ngathi uphilile naye uyabona. Usiyagijima uyongikhelela amanzi. Mabuya mangilibe ngibhekile ngibona lo mngani wami. Umile ungibhekile. Yena bekungathi ubonwa yimi ngedwa. Nina nimbona. Hayi bo gogo, umngani wami sengena aphike lapha. Hayi gogo, uqalile-ke lezo zinto zakho. Bekuyiphupho nje lelo kungasho lutho. Le phupho lisho something. Mina ngivele ney'khwama zami. Nansi gogo. Uzokwenza njani manje gogo? Uzophuma kiyo. Thakathi ngifuna ngibambile. Ziningi izinto engiziphethile. Ziningi. Mntanami namhlanje uzokulapha. Namhlanje ngiyakulapha mzukulu. Ngithi konke lokhu okwenziwa kumzukulu wakho abuyele kumnikazi. Kumzukulu wakho abuyele kumnikazi. Ngithi konke lokhu okwenziwa kumzukulu wakho akubuyele kumnikazi wakho. Konke lokhu okwenziwa kumzukulu wakho akubuyele kumnikazi wakho. Ubani? Mina uLwandle. Oh, uwe Lwandle mntanami ngena. Yebo. Angena yephi? Samani. Samani endlini. Yo. Oh, oh, ma. Yo, yo, Ngiyasha ngiyasha ngiyasha. Inyawo zami Nkosi. Ngiyasha ngiyasha. Lwandle kwenzenjani mntanami? Kwenzenjani? Lwandle, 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 Lwandle. Ushiswa yini manje? Lwandle. Makoti, amanzi, amanzi makoti. Amanzi, amanzi. Ekamerweni. Thula ngane yami, thula ngane yami, ngizokusiza. Thula ngane yami. Thula, ngizokusiza, ngizokusiza, ngizokusiza ngane yami, ngizokusiza, ngizokusiza. Ngizokusiza thula ngane yami, thula, thula ngane yami, thula. Ngizosizakala, thula, thula ngane yami, ngizosizakala ngane yami. Thula ngane yami, thula, thula, thula. Bekezela, bekezela, ngizokusiza, bekezela, ngizokusiza. Amanzi. Thula ngisize ngane yami. Yekeleni, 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 asukuye wenze lento. Yekeleni, phumani, phumani kumntwana. Yekeleni ingane, yekeleni ingane, yekeleni ingane, asukuye wenze lento. Yekeleni, yekeleni. Thula ngane yami, thula. Ma, kwenzakalani? Ma, kwenzakalani ngomngani wami? Ma, sengiyabona. Ma, ngikhona ma. Ma, ngiyabona. Ngiyanibona ninogogo. Ngempela ngane yami. Ma, sengiyabona. Ngiyanibona ninogogo. Ngempela ngane yami, ukhuluma iqiniso. Ma, Ngempela ngane yami. Hayi bona manga manga. Ngiyamkhona. Bonani, bonani, kokiro kanjani? Oh, thula ngane yami. Ngani? Ngiyabonga. Ngiyabonga. Yami, ngane yami. Oh, bantu, oh, Nkosi. Awu ngiyabonga. Ngane yami, ngiyabona mfana ukhona. Ngiyabonga, ngishilo ngathi inkomo zakashaya phansi. Ngiyabonga khehla lami. Abo ngiyabonga khehla lami lawo. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Mntungwa, ngiyabonga khehla lami. Unkulu namandla wonke. Ngizomsebenzela. Fire. Yangisebenzela. Ihambe yonke, ihambe yonke imoya emibi. Awu kodwa ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga yami. Awumzukulu, awumzukulu, awungiyabonga mzukulu, ngiyabonga. Awumkhulu akhalele khona. Uyongisebenzela. Ngane yami, ngane yami, uyangibona kamapesa. Ngiyakubona ma. Mfati benjani? I-black and white ma, ngiqinisile ngesigqoko esimnyama ma. Awu ngiyabonga Nkosi. Usukhala ma. Mina uyangibona mzukulu. Gogo ngiyakubona uphethe isigubhu esimhlophe gogo. Ngiyakubona ngiyithanda kakhulu gogo Yiso, yiso lesikhuphe esikusizile mntanami. Yiso lesikhuphe esikusizile. Yiso lesikhuphe samkhulu wakhe esingisizile. Esisizile. Usizakele mntanami, usizakele.